lezi indaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma yekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli bukela nazi ezinohlonze kusihlwa nje. I sought an appointment and it was granted at a particular time and I went to brief him. Ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu sanikezwe umhlaba khefu udalo lokuthi umengameli wezwe Cyril Ramaphosa wavumelana naye mayelana nokuhlakazwa kwethimba elibhekelele ukusoconga kusombusazwe KwaZulu-Natal. Why would you come from KZN naming 20 rifles? Kuqhubeka njengokwejwayelekile ukusebenza endaweni yamabhizinisi kaBrown Mokgoti esiwedinge eMahikeng eNorthwest ngemva kokuthi igasela amaphoyisa ngazelele. And we have added on to this nutrition delivery and said it must be now 2 meals a day, breakfast and lunch. Umengameli uCyril Ramaphosa uhlabe ikhwelo kubathengisi bokudla ezitolo ukuthi benze okwengeziwe ukuze ke izwe lingazitholi selibhekeneke nesimo sokushoda kwakho. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela izindabeni ke zehora lesikhombisa ezikunqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili la ku-SABC 1 Mzansi for sure kanjalo ke na ku-SABC Lehigh. Igama lami nginguDaud Phungula. Ungqongqoshe wamaphoyisa osekhefini elikhethekile uSenzo Mchunu uthi umengameli wezwe uCyril Ramaphosa wavumelana naye mayelana nokuhlakazwa kwethimba elibhekelele ukusoconga kosombusazwe KwaZulu-Natal. Lesinqumo kwesikamchunu isona esuse ungaboni ngasolinye phakathi kwezinhlangothi ezingaphakathi kombutho wamaphoyisa iSAPS. Umchunu kwechithe kusuku lwesibili ephekwa ngemibuzo yiloko hola ubufakazi uAdvocate Norman Arends. Sekuphele izinsuku ezimbili ikomiti lesikhashana lasePhalamende elizama ukuqonda ukuthi kungani ungqongqoshe wamaphoyisa usekhefini elikhethekile uSenzo Mchunu anqoma ukuhlakaza ithimba ilabe liphenya ngokusocongwa kwesombusazwe KwaZulu-Natal. Ngaphezulu kwalokho ikomiti lifuna ukwazi ukuthi wabonisana nobani ngalolu daba. Colleagues with you in your cabinet, did you not think it was important to engage with them? Eziphendulela Mchunu uthe wamazisa kafushane umengameli wezwe uCyril Ramaphosa ngalolu daba. I sought an appointment and it was granted at a particular time and I went to brief him. So you didn't inform the president before you issued the directive. You only spoke to him after you issued the directive. I've already said so. Nokho-ke izimpendulo zikaMchunu azange zimgculise ohola ubufakazi nokuholele ekutheni kugcine sengenelela elinye ilungu lePhalamende. It is important for us to explain to the witness why the evidence leader is emphasizing agreement. It's solely because the main witness had casted doubt whether the president would have agreed for a dissolution of a political killing system. Kuphindwe kwadlalwa ingxoxo yocingo eqoshiwe okholakala ukuthi yabe iphakathi komkhuzi wamaphoyisa KwaZulu-Natal kanye nenhloko yezezisebenzi yehhovisi likaMchunu. Ngabe ubhalile la ukuthi akayiyeke lento mengabe clean. Kule ngxoxo uMchunu usola umkhwanazi ngokumsongela kepha ngenxa yobuhiqihiqi bobuchwepheshe besimanje leyo ngxenye athi wasongelwa kuyona ayizange izwakale. If the minister doesn't withdraw, there's going to be a fight back. A fight back. How does this affect General Mkhwanazi to a point where he would say there's going to be fight back? Kulindeleke ukuthi isicaba siqhubeke ngolwesibili olizayo nalapho amalungu ePhalamende ezothola ithuba lokupheka uMchunu ngemibuzo. Kuqhubeka njengokwejwayelekile ukusebenza endaweni yamabhizinisi kaBrown Mokgoti esiwedinge eMahikeng eNorthwest ngemva kokuthi igasela amaphoyisa ngazelele. Amaphoyisa athi ukuthela kwawo ezitolo zikaMokgoti kuyingxenye yophenyo lwawo nalowo osekuveleke ngegama lakhe kukhomishana kaMadlanga kanye nasekomitini lesikhashana lasePhalamende eliphenya ngezintolo ezavezwa ngumkhuzi wamaphoyisa esifundazweni saKwaZulu-Natal uNhlanhla Mkhwanazi. iSABC ithola ukuthi uMkhosi unamabhizinisi amabili ehlukene endaweni eyodwa phakathi kwawo khona lokudla nelokuthengiswa utshwala.
Kubikwa ukuthi amaphoyisa ashaqe omakhalekhukhwini ezisebenzini kaMkhosi kanye neminye imiqingo yamaphepha. They asked us, where is, you know Brown Mkhosi? We said, yes, we know him. Where is he? And we said that we don't know where is he. We said, okay. Then they asked some ladies here, you saw him? And said, no, we didn't saw him. Then they went backside there because he's where he's doing his business. When they go there, they didn't find him even on that side. Mkhosi uthi emva kokugasela kwabakwaZidlodla endaweni yakhe uzizwa engasaphephile. I'm just worried that they are now bringing this with rifles, assault rifles, more than 20 police officers in ballet gloves. And my life now, I really do not believe, really, I don't know if I should really meet with them. Why would you come from KZN having 20 rifles? Kusenjalo ezinye zezakhamuzi zalapha azeneme ngalokho kwenzekile. They must follow all the proper channels, and then if they, because Brown Mkhosi has been engaging with SABC, they must engage. It's not like it's somebody who is hiding or somebody who is a fugitive. You are experiencing more than us of police, as and when they are looking for one person who is not even danger to the society. Kubikwa ukuthi abakwaZidlodla bagasele endaweni emabhizinisi kaMkhosi bazoba khona kuyo le ndawo izinsuku ezimbalwa. Mkhosi kulindeleke ukuthi abizelwe phambi kwekhomishana kaMadlanga maduze. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uhlabe ikhwelo kubathengisi bokudla ezitolo ukuthi benze okwengeziwe ukuze ke izwe lingazitholi selibhekene nesimo sokushoda kwakho. uRamaphosa ubethula inkulumo yosuku esithangamini ebesingethwe yiNyuvesi Stellenbosch eKapa eWestern Cape. Umengameli Ramaphosa uncome uhlelo lukahulumeni lokuphakelwa kwezingane ezikoleni njengolunosizo kubafundi abangaphezulu kwezigidi ezisishagalolunye ezweni. These learners who now have the opportunity to go on to achieve their dreams will have had 12 full years of nutrition support at school through this program. And we have added on to this nutrition delivery and said it must be now 2 meals a day, breakfast and lunch. iNyuvesi yaseStellenbosch ngaphansi kwesimo senhlalo yabantu kuyiyona ebisingethe lesithangami ithe kuningi okufanele kulungiswe odabeni lokuthi kutholakale ukudla okwenele okuzokwazi ukubhekana ngqo nesimo sabantu ababhuqabhuqwa yindlala. Hunger is not an accident of history. It is due to human action and inaction. And it's not just a moral issue. It's a legal issue and a sustainability issue. And therefore to tackle it is not a matter for government. It's a matter for us all. Umengameli Ramaphosa usole kakhulu ukuvinjelwa kosizo lokudla emazweni akhungethwe izimpi emhlabeni. Israel has been accused by UN experts and humanitarian organizations of weaponizing food in Gaza by restricting access to essential supplies. Isikhungo sezobulungisa eNyuvesi Stellenbosch sithi uhlelo lwaso lweseka uhlelo lwezentuthuko osengalo ukuthuthukisa ezobulungisa bezenhlalakahle nokuqeda ububi. Uninankulu waseGauteng uPanyazela Lesufu sekhuthaza amaphoyisa eGauteng ukuthi asebenzise uhlelo lwezokuphepha ngamaholidi okuphela konyaka oqinisa izinhlelo ezobhekana nalo lonke uhlobo lobugebengu kanye nezingozi emgaqweni. uLesufu kube ingxenye yokwethulwa ke kwezinhlelo zaseGauteng zokuphepha njengoba kusondela ke isikhathi samaholidi asehlobo embuthanweni obuqhubeka eTsakane eGruleni. uLesufi bekhuluma ngesikwethulwa izinhlelo zokuphepha zamaholide okuphela konyaka ezethulwe eTsakane eGruleni namhlanje. Izakhamuzi bezithamelelo ombuthano zikhale kakhulu ngezinga eliphezulu lokuntuleka kwamathuba omsebenzi kubantu abasha abachaze njengomthelela wokwanda kobugebengu uphuzo olweqile kanye nezidakamizwa emphakathini. Sinenkinga ngama-drugs. Kune-drugs zizethe amagama kusemisiko nakuphi. Konke into eyenzakalayo sibone nemoto amaphoyisa itshona lapho singasatholi ukwenzakalayo. Kuningi into eyenzekile endaba ama-drugs. Abantwana bathelile iSouth Africa kuzoba yini kunje. Imeya
iphile xhakaza uthi kuzokwandiswa isibalo samaphoyisa azotshalwa emgwaqeni ukunciphisa izingozi ngamaholidini. We have procured the 50 VW Polo vehicles and also the 10 GTI units for the EMPD, and soon these will be released to bolster our fleet, including the motorcyclists. Undunankulu Panyazalo Sophie uthi bazosebenzisa lesi sikhathi ukuqinisekisa ukuthi abantu bathobela imithetho yomgwaqo ukunciphisa izingozi emgwaqeni. When the Minister of Transport tabled statistics after the festive season, Gauteng was amongst the 3 provinces that reduced casualties with 25%. A commitment that confirms that we need to continue with this particular work so that we can have reductions and not have more deaths in our roads. Ihlehlo lomhlazi izine ngenyanga ezayo ikala elibhekene ke nomsolwa uMandla Nkosi Buthelezi osola ke ngokubulalwa intombi yakhe uJesney Kepler okuyisigameko esenza ngozibandlela nyakenye. Icala ke lihlehlisiwe ngenxa yokuthi ummangalelo uButhelezi usethole kummeli omusha okuzodingeka hlinzwe ngemininingwane yecala. Bebengangoboya bendlovu laba bebezokweseka umndeni kaChesney Kepler njengoba umsolwa ubevele enkantolo namhlanje. Inkosi yenkantolo ayizange yande ngamaningi ivele yatshela abasolo ukuthi icala liyaguqa. Your matter will be postponed then to the 4th of November 2020. Umndeni kaKepler ubungeneme ngalokhu uthi lokhu kudla egazini ngoba uqiqe enkantolo ukuqophoza amaphakethi abo. Really disappointed again that the judge in the bail hearing made it very clear to accused number 1 that on the 17th of October they must make sure that they come prepared, but it doesn't seem that way. Ungotwezomthetho uchaza kabanzi ngembangela egcwele yokuhlehla kwaleli cala. The case was postponed to the 4th of November. The business of today was purposely for the disclosure. Disclosure, it means both accused persons, legal representative, had to be furnished with the copies of the docket so that they'll be able to consult with their clients. Kube ukuthi umsolwa wathola le ntombi imini yesoke elisha kwaxatshanwa lapho kwasuka uthulwe izichwe. Umsolwa lo ushamashushu ngale ntombi nje uganiwe kwazise umkakhe uyena owaluma amaphoyisa indlebe wahlebela ukuthi umsolwa ufuna ukubaleka aye ngaphandle kezwe ebalekela icala. Mukele sisathi iqwezi tolo kanti uMasibuya sizophathela uWT. One of the greatest lessons he taught us was this: in the noble task of statecraft and nation building, there is room for all of us. Umengameli waseKenya uWilliam Ruto utuse igalelo lwaye ngundunankulu wezwe uRaila Odinga ongasekho-ke njengomholi oyokhunjulwa njalo ngabantu-ke baseKenya ngeqhaza lakhe ebalazweni lezombusazwe kwelaseKenya. Bukela sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda kungena odabeni oluphambili besibika ukuthi Ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu osanikeza umhlaba khefu utsheleke ikomiti lesikhashana lasePhalamende ukuthi umengameli wezwe uCyril Ramaphosa wavumelana naye ngokuhlakazwa kwethimba elibhekelele ukusoconga kosombusazwe kwaZulu-Natal. Bukela sikhubuthi lezi ziyatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzozithola ngomjalo bazo. Obengamele zemfundo esifundazweni Eastern Cape ufundile kade uthi-ke umnyango unethemba lokuthi isifundazwe sizofenyelela emgumini ka-87 wama% esizibekele wona njengoba kuzoqala izivivinyo zikamatikuletsheni ngesonto elizayo. Kulonyaka ka-2025 kwikota yesithathu iziphumo zebanga leshumi zime kumyinge ka-84% apho ngaphantsi nje kancinci kumyinge elizimisele kuwufumana ka-87%. Seso sizathu ke sibangela ba uve sithetha ngo-87% and above intoba sijonga uba ikota ezingaphambili siperforma kanjani. Umzekelo ngoku siku-84% ngokwekota le yesithathu
and i-results zethu keza lapha eMpuma Koloni ziyathanda unqalamelana nendlela abantwana baperforme ngayo kwikota yesithathu. Kodwa kusenjalo eliphondo lisajongene nemingeni emininzi equka amaginqiginqi kwinkqubo yokuthutha abafundi ebutsheni balekota kwakunye nootitshala abajongene nezityholo zokuxhaphaza abafundi ngokwesondo. Umphathiswa wezimfundo kweliphondo uGade unqinile ukuba bathathu ootitshala abagxothweyo emva kokuba befunyaniswe bekuluhlu lwabantu abafunyenwe benetyala lokuxhaphaza ngesondo ngelixa uphando lusaqhuba. Kwiindaba ze-SABC ndingusisipho Ncumbe eGqeberha. Kusenjalo akusansuku zatshwala abafundi bakamatikuletsheni baqale ukubhala ngezivivinyo zabo zokuphela konyaka ka-2025. Namhlanje abafundi besikole samabanga aphezulu i-Foreign Tour eRosemore eGoli basingatheke umcimbi wokufunga nokuzibophezela ngaphambi kokuba baqale izivivinyo zabo ngoLwesibili. Owengamele zemfundo eGauteng Matume Chilwane unxusa abafundi ukuthi benze ngakho konke okusemandleni ukuze bathole imiphumela emihle. We don't teach you to fail. We teach you to pass. Focusing on your studies does not mean competing with others. It means competing with yesterday's version of yourself. Supporting your peers does not mean sharing answers. It means sharing encouragement. Remaining undeterred doesn't mean ignoring challenges. It means facing them with determination. Okhulumela umnyango wezemfundo eGauteng Steve Mabona uthi izimi ngomumo izinhlelo zokuqinisa ukuvikelwa kwamaphepha wathembisa ukuthi alikho elizobhutshuka lingakabhalwa kulonyaka. Since improved the warehouse in terms of the security, the timing of the paper when it's going to be moving from the warehouse to the distribution points, well timed, and also adhere to the protocols around managing the paper. Make sure that when it's in transit, it's well guarded like money. Yes, I am. I'm just a bit overwhelmed. Yes, stressed a bit, but believe in myself. Kukhuthazwa abazali bezingane ngokuthi kuzofanele balekelela abafundi ngakho konke okudingeka ngalesikhathi sezivivinyo. Umsolo wokuqala ecaleni lokubulawa kukaSenzo Meyiwa uMoses Sibiya utsheleke inkantolo ephakeme yasePitoli ukuthi ngesikhathi ezwa ngokushona kaMeyiwa wayesekhaya kwaZulu Natal. Umsolo wokuqala uSibiya uthi wayengekho eGauteng phakathi konyaka u2013 kanye no2015 ngalokho wayengeyona ingxenye yokubulawa kukaMeyiwa ngo2014. Kodwa izitatimende zasebhange ziyakuphikisa yona. Kunobunyeke ubufakazi enkantolo obuhlonza ukuthi uSibiya wayeseGauteng eyokwenza izincwadi zokushayela mhla zingama-22 kuNtulikazi ka2014 kanye noMandulo. Noma ngasakhumbula ukuthi ngangikuphi ukuthi ngizothi mhlambe ngangisendlini ekhaya noma ngangekho kodwa khona 2014 bengispende emakhaya isikhathi sonke ngikhuphuke ama chance ngize la eGoli ngizoyenza lokho engikwenzayo ngibuyele ekhaya kodwa nje makuvela imibiko ngangisemakhaya. Icala lizobuyela enkantolo ngomsombuluko. Abacwaningi eNingizimu Afrika nase-Indonesia baqala ucwaningo oluzobheka ukuthi ngabe abantu abanesifo sofuba abangabonisi izimpawu banabo yini ubungozi bokusulela labo abaseduze nabo. Imbiko yocwaningo lwakamumva iveza ukuthi akubona bonke abantu abaphila nesifo sofuba abakhombisa izimpawu okwenza kube lukhuni ukuthi yelapheke kusanesikhathi. South Africa has a different TB epidemic. We have quite a high HIV prevalence in our setting, and those are some of the risk factors for TB, and it's very different from Indonesia, where the commonest risk factors for TB infection is smoking and malnutrition. Abacwaningi besikhungo iAfrica Health Research Institute ophikweni olukwaSomkhele enyakatho yaKwaZulu Natal kanye nenyuvesi yase-Indonesia bazoqhuba ucwaningo lwabo kubantu abalinganiselwe ezinkulungwaneni ezingama-90. The first and foremost goal of this study is to define how much transmission occurs from asymptomatic TB, how much of a public health contributor is asymptomatic TB to ongoing transmission.
Isishoshovu esiqwashisa ngesifo sofuba emphakathini uXolani Mngomezulu endaweni yakwaMsane uthi njengomuntu oseke walala phansi ephethwe isifo sofuba ukwazi kahle ukubaluleka kwalolu cwaningo nokuqwashisa umphakathi. Uma uyidla treatment awubi nobungozi ukuthi mhlawumbe usungagcina usukhubazekile iTB yalapheka futhi mawuyidla uyaphila nje uyabuyela ngisho emzimbeni wakho uyabuyela ngisho emsebenzini wakhe usuhlezi ngasasebenzi. Kanti abaqhuba lolu cwaningo bafuna nokusungula uhlelo olusha oluzokwenziswa labo kuzobe kuhlolwa ngabo ukuthi kuzofanele bafake izimfonyo esikhathi esifushane lapho bezobe behlolisiswa khona izinga lomoya abawuphefumulayo ngesikhathi befake isimfonyo. Umengameli waseKenya uWilliam Ruto useyigalelo lowayengundunankulu wezwe uRaila Odinga ongasekho ke njengomholi oyokhunjulwa njalo ngabantu baseKenya ngeqhaza lakhe ebalazweni lezombusazwe kwelaseKenya. One of the greatest lessons he taught us was this: in the noble task of statecraft and nation building, there is room for all of us, competitors and collaborators, rivals and allies, bound together by one higher purpose, the greater good of our republic. One thing that I know that Raila stood for, and he keep on repeating, is that we need peace in our nation, we need peace in our homes. And peace will not survive in a situation, in a chaotic situation. For that reason, I appeal, today I appeal, let us mourn Raila in peace. Mbukeli usale kahle.